Ibele. Nanihlala naye khona lapha? Wayehlala emgaqweni. Kodwa engala. Manje uthola ubani ukuthi useshonile? Angithi uthola yilabantu phela abamani bedlula shothi bemsebenzini. Njalo bezingane ekhaya. Nina nje nihlala naye? Asanda nami isitori bengisizwa ngoAsanda. Asanda baze baya khona lapha bathatha ingane bazama ukusiza ingane bayishiya ngazi kokubani la eCathedral. Bese umama ke yena abazi kwenzekani ngaye bafuneka nokwazi ngoba bethukile. Manje shothi ingane yamncele eseshonile njalo. Ilibincelile ingane. Ilibincelile. Eyizenzeka ngale. Eyizenzeka ngale mfowethu. Okay. Ngisinqene nokuya ekliniki phela siyakunqena ukuya ekliniki umuntu kuthiwa hambe ekliniki ayifuna uqaqa qala. Oh hey. Hayi sesingaphakathi inside. Awunina benkashana kamenze yaphuza umlazanga meva. Awunina bohlanya bathi liyadla indlondlobele libeka isihlanga emadolweni. Awunina bendloveni amandla. Awumadoda nina bakashishiliza ngedide kwelimaholo. Limhlabela imbedule. Awunina bentule bande ngodonga kwelakithi kaBheka uZulu. Lona obingelela mina nguprofessor ngingwakamkhize. Idabuka kaNongoma ngasohlangothini la ngamandlakazi esigodini sakwabheka umthetho. Uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu leno ibukayo iHow I Ended Up in Drugs okuwuhlelo lapho khona sisuke silanda abafowethu nodadewethu abahlala emgaqweni nasebezigqila zezidakamizwa basuke bezosilandisa bezosixoxela kabanzi ngokuthi bona bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho sisuke sikwenza ngenhlosoni na ngenhloso yokubhulumilo lapho ungakafiki khona sisuke sifuna ukufundisa noma abantu bazi ukuphela kohlelo lolu olukulethela ubunjalo beindaba ezenzeka lapha emhlabeni ngoba kunezinye izinto abantu abangazazi like uthola ukuthi abantu banokuthatha abantu abathwele beyolala nabo ngenyoka banokuthatha abantu abathwele beyobanquma kunoba kuthatha abantu abathwele beyofeza inhloso zokuphela kweshow le ezokulethela lezo zinto njengoba zinjalo ukuphela kweshow futhi le ezokufundisela abantu ukuthi yena uma umuntu kunezinto ezikanje kanje okumele uyiqaphele ngoba akekho umuntu ongafika ngempela ezo ngokulala nawe nje kanye bese kuphu 30,000 noma ngabe leyo mama uyithathephi. So izo zonke impawu lezi abantu okumele beyiqaphele ungagijinyiswa indlala ungagijima ukuthi uyabona ukuthi umuntu unemali unemoto abantu abana lezo inkinga izingane zesikolekeze nalezi ngabona umuntu ahamba ngemoto zigijima ziye khona kanti azazi ukuthi umuntu uyiphilisa ngani kusasa zigcine sezithola zisenkingeni ezingaze ziyokhishwa ngoba izingane lezi ezincane izona eziyi-target kakhulu kulabantu abagila imkhuba ngoba zona isuke ingakancoli kakhulu. So lolu hlelo oluqwashisa abantu ngendlela eyisimanga siyacela ke bomama siyacela nani bobaba nani bothisha laba babukisa izingane iHow I Ended Up in Drugs. If ever ufuna ukubukisa izingane lolu hlelo you must make sure ukuthi uqala uyayibuka wena ubone ukuthi azikho izinto eziyinhlamba azikho izinto ezokungcola singathi siyakhuza nje sesifake izingane ehlathini futhi uma ubone ukuthi i-clean episode usungayithatha kuyidlulisele izingane eziyibuka. Siyabonga kakhulu kulabo sebethe ba subscribe siyabonga kakhulu laba asebethe futhi bajoin membership siyacela abafowethu membership ikhulu siyoqala ukuthi sihambele izikole uma sesina 1000 we membership njengamanje membership esenayo isencane kakhulu kodwa siyabonga kakhulu laba sebejoinile uyabona nje umuntu ogcinile uThobeka Nandipha uNombuso Ndumo Sindiswa Makhaya Vuyelwa Msane Retsoya Zwane Xolile Zikalala Faith Mandla Precious Nene Busi Velaphi Zanele Mthembu sonke ngemathembi Maphindi Dube Nomfundo Mashiyane Sibongile Mpofu Fikile Debe Misani Misi Nontokozo Malaza Busisiwe Thulisile Thandongo Bani Sibahle Gcwensa Sigeqa Magula from Real TV1 Amanda Yalo Zalo Tetile Mungezi Mboyi bese kuba isikhokho nje uyena umuntu oqala nje owajoina imembership uza nokuhle Ndalenhle siyabonga kakhulu bafowethu imizamo yenu mihle kakhulu siyabonga ishow izokhula siyacela abantu ukuthi bajoin imembership abantu bengesabi ukufaka ama banking details mina anginayi access ekuboneni ama banking details futhi akekho namunye ongakwazi ukuthi access ama details wakho so abanye abantu baye besabe lokho siyabingelela mase Sonye Butch yebo kunjani siyaphila ubuya nopart 2 namhlanje yebo ngikhona impela angisachecka nokuthi hambe i-episode yakho yayo number 1 kuze so refer abantu khona uma ungabingelela mhlawumbe umuntu ekhaya khona umuntu oqalayo namhlanje khona abantu abangaqala ngoba kunabantu abasha uma ungabingelela uzazise ubani inkosazana
Okay, ngibingelele kakhulu ekhaya omama obaba obhuti osisi bethu ningane zethu shem. Igama lami mina nguNombuso wakantula isibongo. Awuphemba kodwa ngidabuka khona la eThekwini nje la eduze nje eNtuzulu. Yeah, awukanti ungajugela itshe lifike ekhaya. Hayi seduze kakhulu. Yeah. Yeah. Mphemba. Yeah. Ubaba wakho uhlala phesheya. Actually umsebenzi. Umsebenzi omhlalisa phesheya. Yazi ngisho ngobani? Ubaba wakho wangifonela emva ubebona i-episode yakho. Yeah. Saxhumana naye. Ngizokushisa futhi ngifuna ukuthi ngikufake la ngabini ukuze bazi abantu ukuthi ubaba wakho saxhumana naye, saxhumana kweze kwafika kuwena. Ngoba abantu kumele bazi ukuthi uhlelo lihamba lifikephi. Njengoba besuke beshare, behlaba nekhwela, betshela abantu ukuthi hey naku sibona usibani bandla, leyo nto iyasebenza futhi iyasiza. Into akhala ngayo kubaba wakho. Awusichazele kwenzakalani nizama amalungiselelo ukuthi ubuyele ekhaya. Hayi ushuthi since nami ubaba ngazisa ukuthi khona ayibonile kanje Yeah. Naye ke uma wami lo khona ngaba nako ukuthi ngithethiswe kancane kodwa ke waphinda kwalunga. Bathethiselani manje? Thethisela ukuthi manje sengikhuluma kabi ngomama wami. Ngomamncane. Ngixolise kakhulu ke nakena ukuthi ke kwakhulumeka kabi ngaye. Yeah. Nami ngangaqondile ngangithi ngikhipha okuse inhlizweni. Bokuze nami ngizolaphe kwase shuthi kukhulumeka kabi ngixolisa kakhulu. Yeah. So emva kwalokho kade bekudinelwe okay episode 1 wakho wawu episode 39. If ever kunomuntu mhlambe omqalayo Nombuso uMrs Onyebutch ulona gamodume ngalo lelo elika Moses Onyebutch. Uma ngabe khona oqalayo ukumbona nje namhlanje uma ufuna ukcatch up ungabuyela emuva ku episode 39 Nombuso Ntuli uzobona episode wakhe 1 nangu ku episode 2. So bathe sebexabanile nawe. Kodwa base futhi befuna ukuzama imizamo yokuthi ubuye ekhaya. Leyo mzamo yaphunziswa yini? But professor inkinga inkulu le. Okuyiyona inkinga njengoba sesikilento esikuyona esibhekene nayo. Yeah. Leyo ukuthi sivuke sibe iqhila zokuthi sivuke njalo sizame imali. Yeah. Wavele phela ubaba wangenzela imhlola. Wavele wangithumelela imali. Mani ubaba wakho yazi ngiyamhlaba ngani waba wrong ubaba wakho. Ubaba wakho ngithi ubone wena on my episode on my channel. Yes. Wafonela mina ubaba wakho. Senza amalungiselelo ukuthi iyiphi indlela esokwenza ngayo ukuthi ubuyele ekhaya. Ngoba mina indlela engizoqala ngayo ngeke ngimtshela akafaka imali. Ngizoqala ngimtshela wena hamba uye center. Uqale uzama ukuye center uhambe center mhlambe lo 5 days noma lo 2 weeks lo. Then bese siyabona ukuthi nje manje mhlambe uya adapt indaba ye center. Bese ke faka imali. Mayefaka imali kumele ayifake kimi. Yayizwa lento leyo mina ngihambe mina ngizokusa ku driver wetekisi ngifike nginika u driver wetekisi imali. Behlangane nawe ngale ngaphambili. Vele uma umuntu abantu inkinga yabo ufike afuna ingane yakhe ngami. Mina ngimxhumanise nengane yakhe. Bese beyangeqa befuna ukuzenzela izinto ngokuhlakanipha kwabo. Bese ingane iphinde futhi mhlawumbe ihluleke ukuthi ibhekane nezimo iphinde ibuyele emgodini. Uzobuya ke lapho esezothi kimi inezimashe zengazange zebuye baba kwakumina esethi yabona manje ungilethela abantu abadlalayo wara no ungeqeleni mina cause mina ngiyazi mina ukuthi umuntu sizombona kanjani manje ukuthi ngempela uyimisele ngale nanokuthi singagwema kanjani ukuthi egcine ekwazi ukuthi engabuyeli lapha. Nokuthi nje yabo professor yena mhlambe awusibhekeke kwaqhobozela nje mesisi yena mhlambe ubaba wayethembile ukuthi ngizohamba yabo nami ngoba ngangimthembisile ukuthi ngizohamba kodwa manje since umuntu obuya shayele yanto manje emqondweni wami kwabana ukuthi hayi oze ngishaye kancane ngibeke le eyokuhamba yabo vele enough ukuthi ngihambe ngingaphathela ngisho nganami idanoni yabo. So ngathi mangithi ngiyashaya kancane kwavele kwezwakala ngendlela kwathi kumnandi kakhulu. Okay ngibuye nginxuzule futhi ngithi hayi ke le
ngibambise yena lo mdayisi ungabe sanginika le unginema sengihamba Kwakumele uyinike mina. yiza le Kwakumele uyinike mina. manje yabona nje ila khona uyavele yalahleka yonke le yabo uyavele yalahleka ukuthi ifike ezandleni zami phinde ngiyofika nayo la khona ekudliwa khona le nto le Ehlathini. yabo cause ngayikhipha nje khona nje la eceleni kwebhilidi lakho la Yeah. ngangadlula nakuwena ngidlule nginike noma ileyo ke ngithi ngicela ukuyodla le ngiyacela kusasa lapha professor ungigibelise Yeah. yabo nami ngave ngadunyiswa ukuthi kade ngayigcina nemali yabo nje ngingavele ngabona imali nje hawe ma ngangama ngicimezile emgaqweni hawe ma Uthi ushayisa izimo. hayibo hayibo imali ngizasaba namanye ngazi nokuthi ngempela futhi olunga nje bangisiza ngoba okunye ngazi ngabona sengibanje olunga ngibise itebhizi uthi hayibo ulele usumile manje emgaqweni ulele umile Yini osubheme kakhulu? manje kwavele kwa overdoseka ngenye indlela yabo Kwapha uphethwe. hayibo Futhi nje kube nje kusemakhaya wayopapa ugutshwa ngebhasi. hayibo isilingo nje ngempela lesilingo No man. kodwa nje kona-ke kona ngabasave ngoba kwenza kangaluthembi kodwa nje u2 days wonke nje ngidla le mali hayi ngoba ngayidla nje shame yona abantu yazi yaphela Futhi nje manje ubaba wakho akanacala ubaba wakho. ngoba yena wathi mangingagodukanga ngingaphinde ngimkhulumise yabo yena into wayethi shuthi mhlambe naye ungiphusha ngayo ukuthi ngicabanga ukuthi yazi mangahamba baba ngizongakwazi ukubuye ngicele anything again yabo hayi uyazi mase sishala phasi nandaba yabo hayi yabona manje nami ngithe ngicabange le nto ngithi uNkulunkulu angazi ngempela uyophenduka nini yaphendukele kumina Hayi sizoyiqoba lento kancane kancane. Sesidle 11 minutes wonke. Namhlanje okay kunendoda eyangibhalela lapha enkundleni zokuxhumana. Yathi wena uma wengane yakhe wangithumelela isibutubutu sentokazi ekuthiwa wazibula ngaso. Le ndoda yathi ngingitshela ukuthi wena wadlala ngayo usewena. Yeze yasho njalo athi ibhuti wami lo muntu wadlala ngami esewuyena. And le ndoda manje indoda ebuka ngathi izinto zayo ziqondile. Naba ngani nobaba womntwana. Yini na uyenza unuchikizisa umsile uthi awuzuchikizisa umsile. Hayi kana useyenza kakhulu seneyaba ngoba phela yonke into naye futhi naye umthelela ngoba naye yasuka ngaye ukuthi phela naye mina wangifica mina ngumuntu yabo unganangane ngifunda isikole kuba yena ngaqala nje ukuthandana naye from grade 10 yabo kodwa saba ningane sengiqedile umatric wami yabo inthandana isikhathi eside kanje so saqhubeka nesithandana senginayo ingane kodwa angazi noma kuye kuthiwe vele into eyenzekayo noma nawe uzokutshela nomqondo umuntu ukuthi umbone ngathi uyashintsha nje mase seningane yabo abe nabanye abangani sekukhona ophinki bebengaziwe efonini uthi uma uthatha ifoni yakhe seyagxuma yabona nje ayithini ifoni endoda yabo mefika because yena kubejwala uhamba ngeimoto kubo usekafika nje angene ekhaya nje apake nje alale bona ukuthi ubengalele lo muntu yabo nje kube nalawo ama changes inyana agcina nami ke bese ngicike yabo ngacela because vele unaye nomunye mabengani yakhe vele ke omdala kunami yabo agcina nami ke sengithi afuseka manje yabo plus yabuya drive nama taxi yabo nje uthi uyafika ngala ko Mayville uziyitori engaka because udrivela ngala eMayville uziyitori engaka ngithi mangithi ngisentuzume ngiyafonelwa ngitshela izitori nje senze izinto nje because mina ngihleli nengane manje ngisakwazi ukuba seduze kwakhe njalo yabo aqala lapho ke ukuthi sixabane otherwise nje yonke into yayi right kahle futhi wena washo lokubekezela kahle kahle ukubekezela udota ayawenza hayi mina ngahluleka kodwa umfazi oqotho nje thina simcalculator kanjalo hayi ngeke kodwa okwazi ukubekezelela amaphutha endoda
yo angeke ungaba nazo intombi zibe u100 bese kuba khona le ethulayo nje noma ungenzani yazi lo muntu lo ushayisana ngamahlona kanjani akubambe nephutha suka ayithulele ngikhetha ubulala ubuthongo uma uyindoda ebusuku abifika bedli angeni ngisho ukudla uthi lo muntu wangibamba wathula wazi ukuthi ucabangani awumazi ucabangani uthi uyamlandelela ufica ukuthi uqondile uthe ngqo akajola akanaze shele efonini uvela ubothe ukhulekile ifoni uyishiya noma isikanjani wena ubhizi ucasha nefoni uyithulele ndiyakubuka yabona ke lo muntu lo hayi ngiyafisa nami uNkulunkulu kuba wangiphahla mpela ukuthi mina ngishawa isikhwele shema hayi mina nje ungibona ngiyisky kanje nginane sky esilayibeleni nje su18 stitches yabo nje nginesikhwele ngempela mina ngincamela ukuthi ngingavele ngife umuntu wami ngeke angikwazi ukumsherisha angikwazi ayezwakala Mrs Onyebutch Mrs Onyebutch babukeli sixolisa kakhulu ngomsindo lo lokwenza ngaphandle namhlanje it's Friday nokuyi Friday lapho sisebenzela khona kuyayi kungunge idakwa noma kuyayiqaqele idakwa so nizosibekezela umsindo lokhu vele eceleni so Mrs Onyebutch umpofu namhlanje niyakhilima manje lapha nje usenawo nokuthi sibuye sizama ukuyithoba nesihlale ngoba hayi nabantu bajikile ngala yini kwenzakala mina sengisinde 2 times nje ngicishe ngidlwengulo lapha awusilandisa into kwenzakalani ngale ngemuva obana amabarrier labantu laba ekuthiwa bafika ngemkhumbi bebambelele emkhumbini besuwale emazweni abo bezoqhathakala ibona impela yakhe awusitshele ngizwa kuthiwa ngesikhathi khamba ugesi noma kuthangi noma izolo thangi naku ugesi lona ubuhambe abnormally not ukuthi ubuhambe ngeload shedding ngizwa ngale kuthiwa lezi ingane ezijimayo zike zabanjwa zaphunyuka kabi hayibo zisiza ukuthi lezi ingane ziyakwazi ukuthi zibajahe nazo zilwele zicoshe induku zibahubhe ngempela otherwise nje kuba bayenze le nto ngabahlezi bephela lezo ngane isindiswa nje ukuthi ziyakwazi nazo ukuyilwela yabo ngoba bajaha uthola ukuthi kusalelo yedwa bamdindo yedwa bamfundisa isifundo yabo ngoba manje laba bantu labani bahlukumezana abanandaba ukuthi ntombazane umfana banandaba wena mina nje sawehlela ngisinde nje mina ukuthi umngane wami uyakwazi ukukhuluma lento yabo ke mina ngikwazi so ngihamba naye yabo kuvele kuqhamuke nje elinye lithi lidakiwe ngazi livele nje noma mhlawumbe ngifana nomfazi walo nginangazi mhlawumbe lona belilalibona umfazi walo hayi livele lingitapune ngithi ngisabangithe ngiyabuza kwenze njani hawu lisho ukuhamba nami manje uyabuza umngane nami ngalento khona kwenze njani umenzani lona ngoba unento yakhe miyeke naye uzama indlela yokumenza ukuthi angeke athi hayi lo umuntu wami ngiyamthatha manje ngihamba ngifuna ukuyomfenda hayibo udakiwe usho straight bakhuluma straight ke lapha yabona futhi ukuthi yabo kube kokukhonoza kwabo awungangithwelwe mina kwakhanjiwe nami kwaphela bona mebekudlwengula laba bakudlwengula babe u2 babe u3 baba la ko7 bakudlwengula ungabe sakwazi ngisho ukwenzani uzungasazizwa wena abancane ukudlwengula uthule nya omunye nje bamdlwengula waze wafa silenda khona lapha kojaji amaphoyisa athini mayefika efica sekushiwo ukuthi ngoba nimbone eshonile lo ubedlwengula ayayithi namaphoyisa ukuthi na amaphoyisa abuye angazi ngizothi yini professor because lapha yana kojanti amaphoyisa wangenangeni uma engenile laba bantu abakwazi ukubabamba bahlala ngaphansi yayizo lo ngaphansi kwajanti kuba nomgodi wabo nje abehla ngawo baye phansi mofika phansi kuthiwa kunenye indawo nje enembhede enayo kuyindawo nje nakhona ngaphansi kuyaphilwa yayibona leyo nto so manje bagilela umkhuba phezulu beyongena lapha ngaphansi yayizwa ke leyo nto babale bongena lapha ngisho noma kuthiwa uyahamba uyombike epolice station uma usubuya amaphoyisa ayasaba ukungena lapha ya ngoba nawo akhona amanye amaningi ayabonakala kodwa amaphoyisa awangeni lapha yayizwa leyo nto
ngoba kwake kwangena inja lapha emgodini eyaphuma yona ke isiwophisipisi uzubone lezi zinto zibe ziba mazimzimi kanjani yabo aphuma inji iwophisi kwaphuma ikhanda kwaphuma unyawo futhi bayikwazi angazi ukuthi bayenze njani ngaphakathi yabo amaphoyisa vela bona ukuthi inganga ke bakwazi ukungena bahambe azigigaba manje befika bethi beze kulabantu bave bafike bashaye thina hawu mina ngaphela nje amadonkipiri kula insukwini nje babeshaya hawu umngani wami yena amathanga nje abomvu imvumo khona ukuthi beze babagovozisa hayibo manje inkinga ileyo kuba bayeka labantu efanele ngabe bashaya bona badubula bona kushawa thina hayi khona kunzima manje awuxoxeke lapha nazi igigaba ekudayiseni ngomzimba umdalo wami uma ngihamba ngize ngifike ekudayiseni ngomzimba isuke lapha lento angithi umuntu mayephila engadli idakamizwa usuke ekwazi ukuba necontrol ezintweni eziningi umuke waqala wafika ekuthenini usubhema idakamizwa ugcine wenze into owawungacabanga ukuthi uzobuyenza that is why masikhuluma sezesifike lapho senze ukuthi umuntu obukayo sekhaya azi ukuthi uma engene idakamizweni italatiya lini ayiqalela lo uzobhekana nayo uma sefikile lapho ekuthenini ngoba phela lento iyichain wenza noma yini wenza noma ngabe angizoma ngithi noma yini but professor mina ke ngiyangithanda ukuthi njengoba sikhuluma kanje la ngingaqamba manga ngikhulume nje iqiniso linjengoba linjalo ngoba ngeke kungisiza ukuqamba amanga kwami yabo ngihlangane nabo abanye usisi laba ke basho sikubone we show whatever ngisho ngizayo okay wavele ngikhuluma iqiniso manje fanele ngilikhuluma iqiniso ukuze kusizakale nabanye abantu ngisho noma bangangibona abantu ukuthi nange lo hawu wenze into enje kuyena whatever it doesn't matter vele iqiniso nanokuthi yabona wena since yabona ngoba unengane ingane yakho uma makwenzeka idibana nalento kumele ifunde nayo ukuthi if ever ngenza izinto ezinjengalezi ngise ngozini yokuhamba ngize ngifike empilweni ekanje ngoba lama episode le channel le eyokufundisa abantu it's for drugs awareness iyona nto nje esibhekene nayo ukuthi sikhuza abantu ukuthi ningangeni la ngoba mosungene la uzoyithola usesimene njengalesi manje iziphi igameke zakwehlela noma zabantu ezike behlele njengale bona nje professor wanje mangabe ushuthi ubhema kanje uma ngabe ushawa lento esithi arrest qhamuka umuntu manje athi nayi imali engaka let's say lo muntu lo nje zengenze example athi uzokunikeza nawo 500 rand manje cela umshaye i-second fuck without a condom awumazi lo muntu status sakhe wani 500 yawucabanga awunamali kumanje hlela cabanga kaningi bona ukuthi hayi asambe ayike enye into ngoba lo 500 yakufuna ngeke uze uye u500 uyazi ukuthi ngikuphele ngisho i-hour wenza lento super 500 rand wakho suvala umlomo ngikhuluma ngento esiyenza nami ngiyayibala nami ngake ngakwenza yabo ngavuma nami ngathi samba vele umuntu okhona wangamasho isikhathi ngamuthi 1212 awu ngamsotha out fast awu yabe sihleli la vele kisuke isihleli la ngoba phela bayagilana abanye kufanele wenze show ukuthi ngesikhathi nje niqala nithi niwenza into ukuthi ayiyenziwela uthola makwenziwela ngisho ehlahleni hayibona phela ngalesikhathi siqala sithi siyobhuka amalojo amahotela leyo mali yona nje le fanele ngabe ngiyayigoqa mina ngithi asivele sidingeke la manje umuntu evume menganankinga yena methi hayi wena mina mama ngenzela wena mina monganankinga thatha le mali elojo ungayikhiphela yona for yourself still I'm gonna pay you yabo me I just wanna take up that thing kambe munye yabo
usufuna ukhipha into emhluphayo usufuna ukhipha into emhluphayo mhlawumbe phela bayimana idress emakwabo yabo ubasithola ngisho abantu befaka ama-ring abantu abaserious abanemkhabo ey'nqovu bahamba ngey'moto eyi-right mbona ukuthi lo muntu unomfazi wakhe right uyambona nje ukuthi ubaba nje lo kwawena nje uyenza lento uyabheka ukuthi ngathi uyenza nobaba wakho straight hibo kodwa manje for the sake of le mali le ngiyidingayo uzoyenza nayizwa leyo nto ngikutshela mina ngobaba omdala professor mhlawumbe usagqokilisa udamoni uphume emsebenzini nje uzofuna ukuthi efika nje ekhaya vele use-right yabo wafike nje seshaya ishawa eseyilalela vela asana-stress yabo umsort out hawu ngisho emotweni yena-ke awu-right kakhulu yena ngoba usehamba ngemoto hawu hlisa isitulo uma ukuthi uyancina ukuthi siye ey'tulweni zangemuva hawu ngisho phezu kwayo ngoba phela yena akadingi ngisho nokuthi aze kuwo ngoba phela ushaba nawo umkhaba hawu ngibe ngimseva same time abone naye ukuthi hawu ahamba abuye fana ahamba abuye isk phela manje so isk sami fanele ngimphathe kahle ngenze sure ukuthi ngenzela ukuthi akaphinde abuye laba abagile kabi basuke bekwenze njani phela ngalesi sikhathi-ke sesikufake esihlahleni angithi kanti ufaka umuntu orong esihlahleni ufa ufeleba kanti fanele nathi sicabanga ukuthi sibe ney'hlahla zethu ezisefonini yes ukuthi uma ngabe umuntu ezama ukwenza something wrong ukwazi ukuba ne-back up yes manje besifuna lezi iy'hlahla ezilema kudeni yabo mhlawumbe uma ukuthi umuntu onemoto wamnqabisa ukuthi abhukhe ukuthi akadrive mhlawumbe ashone le wona ebeach komhlanga bani yawo-ke usewugila-ke lo vele wazi-ke nje mina-ke nje u-long distance angiwuhambi ngoba yabona lapho mhlawumbe wamali yakho leyo usuyiphantile kuwena iyahamba kwayile ozoyilalelwa manje ngekakunike uzokushiya khona lapho uzoyibona uzobuya ngani cabange uthola uze o-1 ikhathi ey'ntathu abaphela into yenziwayo ebusuku nasemini noma inini mhlawumbe-ke isebusuku eyokushiya le emhlanga just imagine sekufanele ubuye emhlanga oqonqa abayilalela abanasikhathi yabo uzophinda mhlawumbe uthole ithragi kwathragi-ke leyo-ke ngoba isizothatha advantage ukuthi vele ufuna ukubuyela ngala athi ngiyo-30 rand ngishayise yokubeka la uyakhona ngiphinde nginike u-30 rand odriver bamatraki yibo abathenga kakhulu abayathenga awu nje like abafana bayadayisa bona bahamba phambili kakhulu yini manje atenkinga phela angithi phela laba kahle kahle bona njengoba bekhonzeka ngakukurepha abarephi ngaphambili barepha ngemuva yini inkinga yabo bona vele kahle kahle nje into abayithandayo nje ingapha usho ukuthi labantu phela ukuthi ngingathini bebekubona nje ungumfana nje bona indoda ngithi mina nginendoda yami nje e-right nje nayo inompakapakisha basithatha sowu-2 ngempela hawu banirepha no-2 ngoba kwandoda yakho ayenzi lutho bakuthatha phambi kwendoda yakho mase befuna ukudlwengula ngempela phambi kwendoda yakho ikhona bakuthatha ingenzi lutho ingakhulumi ayikhuluma naye mewukuthi iyakhuluma nayo bayibuze nawe uyafuna ngasambe bamthathe nekhuluma kakhulu nayo izinqa mina sengitshela ngabantu-ke la esiphila khona lapha ey'ngotsheni zethu asebeke behlelwa yileyo nto bakhona yayizwa leyo nto angazi ngiyafisa engathi one day ungamthola shempu professor aze lana akutshele nje cha ngifuna lona okwenza ngokuthanda kwakhe yayizwa leyo akutshele ukuthi hhayi ngikuya ngehlela ukhona nokwenza ngokuthanda kwakhe kodwa yena-ke engimaziyo mina uyikhaladi yabo and unabo nokuba sisibhutinyana kodwa angazi noma sekwenziwe ukuthi vele ingoba usejwayele ukwenza leya nto yini yabo nayo sezibone ngathi uyintombi yabo kodwa umfana nje uyambona yabo kodwa nje indlela aphanda ngayo cause kuze kusho nje abafana nje abamsurroundeli ukuthi lo wenzani yaganga lo yabo siyahleze eqatha-ke emotweni simbona ulanda nje izimoto yabo
kwenza ngokuthanda kwakhe shuthi sek-enjoya ke yena yabo afana nalaba abathathwayo bethu ngenkani nge-3 hayi umuntu oyedwa abantu abawu-2 yabo inkinga le no yazi hayi yabona nje laphayana nje professor yabona le rape le ngizoyisebenza kunentombazane e-ward committee yala ngikhulumile nayo emva kwesigameko salamantombazane abekade ojima ngani manje le ntombazane eyishilo ithe le ntombazane thuba usanelisiwe bani iyona e-ward committee yala le ntombazane ithe izolokhu izonginika isikhathi nosuku angazi ukuthi organizer nobani afuna babe khona uma sekulokhu sekuzokwenziwa lo mhlangano ngifuna ukufika nabantu abeke behlelwa yilento yayibona ngoba asikwazi ukuthi singahlala endaweni engaphephile kanje hayi ngempela asikwazi ngempela ukuthi ngahlala endaweni engaphephile angifikela lapha ekhosombeni lami engilalela kulona ke professor uyalazi lambe wena ngilele kwawonakala nje ukuthi ngimenyeze omunye angani mayifuna light and mayifunani nombuso ngidlusende nombuso khona la sebefuna ukungithatha manje ke manje ukuthi ngikhona ngiyambula ingubo ngasizwa nje ukuthi kukhona nalo elinye engilaziyo esihlala nalo lapha lakwazi ukukhuluma nabo ngasizwa yiloko ukuthi mina sengisinde kabili ukuthi bangidlwengule laba bantu kabili manje bona inkinga mebedlwengula awudlwengula oyedwa yabo awudlwengula abawu2 udlwengula uzukhathala ilento nje vele ngiqeda manje ngiyobona ngase ngisaba nokuhamba kakhulu yabo hayi sengisaba ngisho ukuhamba kakhulu mina ngavele ngife straight ke ngivele ngiyiphathela nayisifuba ngavele ngife lothu uyabadlungula bese yabagwaza ozokhipha umtiso yena kwenzakalani ngaye ayangazi ke ngaloyo professor kuneyinkulumo lapha ezithi kunabantu abanokuthathwa abantu abathwele iyanda nje impela leyo nto iyanda leyo nto leyo akukaze kuze kwakwehlela ukuthi uthathwe umuntu othwele noma mhlawumbe umuntu oseduze nawe kwebe kwamehlela hayi mina professor laba beyinyoka akaze kwangehlela mina kodwa ukhona umngane wami owawe kwamehlela yena kodwa since kuyi-situation phela engenzeki ukuthi umuntu umbona manje ukuthi unento ethile yabo wagcina ekwenza lokho kufanele akwenze sazwa ngaye thina esebuye esexoxa ukuthi hayibo uyazi lo muntu bengihambe ngaye emoto ethile uyayibona nje imoto yomuntu nje nawe ukuthi eyile unemali ngeke yabo that is besathukile hamba ngemoto enhle kanje umuntu wathi hayi phela ubhuti wakhona ngithema ngithi siyafika kwakhe ngoba ngilidela kwakhe uthi asemse kwami khuleka ngizokunikeza 1.5 for short time short time 1.5 short time 1.5 ngoba thina sazi kuba mhlawumbe ama whole night 1.5 nakhona futhi usuke unenhlanhla enkulu kabi ngoba phela ngisho 800 usuphuma kanzima for whole night umuntu ezokuthatha nje ahambe nakayo usuku bonke yes upheke ayini no abanye kuyenzeka omunye nje mhlawumbe book lodge mhlawumbe bafuna ikhampani yabo ukuthi kube khona abantu asho ukuthi uzokhokhela yabo kodwa ke lo waya amthatha wathi ufuna baye kwakhe mefika kwakhe wathi kunama rules ke la kwami uzongena uma ungena ebedroom uyakhumula uyasala nje ubanqunu ngeke mina ngize ngenze lutho nje I just needed your company just for an hour yabo intombazane ixake ukuthi 1.5 umuntu ngeke ngenze lutho kodwa ngombuka nje kwasheshe kwangafika emqondweni ukuthi hayibo mhlawumbe umuntu kanjani wabona ngoba esebona ngomuntu nje esejikile esenolimi nje ungathi lenyoka nje esesabeka nje uthi ngithule ngibambelele uthi lento iyangikhotha nje iyomkhotha nalapha enkomeni nje yabo until phela shothi naye iyakhotha phela ukwaze kwaphuma lento shothi eyifuna lento le yabo kwayila khona ke kuba right yabo shothi mhlambe yona yayifuna umchamo mhlambe umuntu wesifazane mhlambe yona udlayo yabo ukuze abe right lo angazi
ngoba nathi asazanga naye akazanga naye ukuthi kwenzakalani waqhuba kodwa nje wasitshela nje ngale moto ukuthi singagibeli kuyona yabo nathi ke saqala lapho uqaphela ukuthi hayi imoto nje ezinhle nje hayi sorry ngoba mina ke mina engangahlangabezana naye wayenenkinga ke eqoka inabukeni yayizo leyo nto inabukeni uthi hayi nje ufuna isakhingi kuphela and phela angithi awumboni ukhona inabukeni usesemotweni ugqokile kahle muhle uright yeah okay driving nice car uyagibela wena okay how much uyambuza what you want athi na saking sana because 100 rand yeah abonga ubuyambona la phela umuntu right noma wathi drat yeah okay athi hayi I make it 250 hayi buqaleke na ukuthi ayibona wenyusa ngaka ngathi ngithi uyena ke wayefuna ukupaka nje endaweni like beach yabo nje yeah waqala ethi uhlisa ibhloko mangithi ngiyabuka hayibo ngoba mina buke nje lelani ibonqale ngihlehlele ngithi mangithi ngiethu uyavula uthi hayibo incane into yakhona kodwa nje lana nje uyabona kunezinto ezithi manje ke sekuthiwa ngiyayenza leyo nto ke hayi ngo250 hayi shem hayi bandla ngamtshela ukuthi hayi sorry I can't was gonna have nothing just 1 minute but no sorry I can't because kwakuyiNdia ke ngathi hayi sorry yini inenkinga itata wenza angazi mhlawumbe indlela lapho yena athole ngayo ukuthi mhlawumbe isitho sakhe azi ukuthi ngeke size si beshap uyonke into yakhe izoba step kodwa lapha azi nje ukuthi manje mhlawumbe uyayithanda ke impahla enkulu manje yabo hayi ngamtshela hayi sorry mhlawumbe bakhona kodwa bayibamsize ke kwaphela imali ese offerisha imali zangempela mhlawumbe bakhona bayamsiza incane noma kodwa nje incane nje kuyisiqhunkumvane ngathi into yengane yabo kunje kuncane nje yabo kodwa nje la kunyu emaceleni uyabona ukuthi nje kunoma hamba nama rice ahambayo amancane kubolile yabo ngazi ukuthi kubolile ingakufa kunabugeni yabo yeah sesiqoqa futhi ungathini sihambe sibona ukuthi hambe sibona ayingempela ke kade wasanibona yazi mina izinto enizibonayo ilezi zinto sometimes okukhulunywa ngazo abantu bengayikholwa ukuthi ikhona hayibo professor yibo imanga iningi la nyango hayibo mina sengikhuluma from experience hayi into engizwa bethi mina sengisho ngento mina engiyaziyo ngiyibone mina yabo njengoba ngithi nje ngiyafisa uNkulunkulu angisize ngikwazi ukusondelana eduze kwakhe ngiphindele ngibe lwana umbuso lo obekholelwa uNkulunkulu ngibe umntwana kaJehova ngikwazi ukuthi ngi-explainele nabanye ngibachazele ngalempilo ngikwazi ukuthi bakwazi ukushintsha bakwazi ukuthi basakhula bangacabangi nokucabanga ukuyithatha le lane bangacabangi ngoba mina ngithandaza njalo uma ngizolala ngiyathandaza noma ngizoya khona emphantweni wami lo ngiphantayo ngiyathandaza noma ngazi ukuthi ngithandaza ngiyowenza into ebhedayo yabo ngisho yabo ngiyazi kodwa khona one day uNkulunkulu uzongisiza yilelo nje la ngithemba ukuthi one day uNkulunkulu uzongisiza for the sake of nje ingane yami kakhulukazi yabo nje kumanje nje ingane yami ade kwa maholiday June I'm sure ibikodukile kubo la amashu angikwazanga ukuyifonela ngivele njengabana le antu ukuthi ngizofona ukephi mama yabo ngingazi ngizophendula ngithini yabo ina 12 years yangithi una 12 years yawo when you stand 2 or 3 angisazi ngeke mina kodwa nje ulapha hey so manje ungawuyala uthini umphakathi nje lakho lokugoqa nje usuyala umphakathi hey mina nje sengigoqa nje
ilane nje Nkosi yami le eyangapha awuyikhuze lapha emuva kofuya abancane ngoba ilapha eqala khona kwakuqala nje ukuphuza zonke lezi yabona nje kwaqala nje ukuthi umekulahle ogwayo nawe uyacosha ufuna ukuzwa yeke indaba ye taste qala manje ungathini kubazali okuyibona ababhema phambi kweingane kodwa professor ngoba mina wamzali mina bebhema phambi kwami yabo sikhohlele sithi ayi yabona nje kodwa yabo ngingayitshela ukuthi mina into engayenza yabo kodwa ngithe mina sengibhema mina sengiphuza ngangayenza ibuze mina lo benginyanya mina ngibona uma wami uphuza utshwala ngibona ukuthi ngiyacike kuthola ukuthi ngiphume esikoleni ngiyamfica uphuzile umebhema kwami uma beshaya amangongwane yabo ngiyamfica mhlambe kade eqeda kubhema ushaya amangongwane kuleyo ndawo yabo nje ngivela ngifike ngibaseleke ngidini ngathuka sengithi one day sengiyazibona nami sengidleli phansi ngiyaphuza ngazi hayibo kanjani futhi isomkhokha manje iyogciniwela ngisho ingane hayibo ngangazi ukuthi kwenzeke kanjani same as leyo ukuthi ngigcine sengibhema because nayo biyenza ubhuti wami ngingayifuni futhi lento ngathi lwana lezi zinto engithi angiyifuni ngempela ngimthengela ama-methadone ngenza yonke into because bengisebenza kahle nami ngi-right yabo ngiye ngasebenza as i-caregiver e-Northbush yabo ngimenzela yonke into ngi-methadone silekelelane nobaba simthathe simfake ema-rehab yabo aphume right efit ngimbone wabuyela ubhuti wami ngijabule kungapheli ngisho isonto back to square one yes usephindele kuleya nto kanti naye akasathandi kodwa manje yabo ngoba yena waze washona yena bamdubula la eMaskandi ngaphandle waze washona esho ukuthi akazi ngempela ukuthi yini le engaze yenza ukuthi mina naye so2 sigcine siphele endaweni kanje so2 sigcine sivuke emgaqweni ekhaya likhona intuzuma ikhaya likhona Eastern Cape amakhaya ethu maningi esinawe engathi mangithi angithandi ngentuzuma ngayinanda mangathandi ngenanda khona ugogwami useDurban North mangathandi ngeDurban North ngaye Eastern Cape nqwaba amakhaya nawo wonke futhi open hands yabo kodwa nje hayi savele nje sazibona zivuka emgaqweni so2 bamdubula ke yena la eMaskandi washona wadutshulwa lesigaba wadutshulwa abantu abaningi noma yinto eseceleni hayi into eseceleni washona ke yena ke udutshulwa yini amaphoyisa noma awayidutshula shuthi shuthi wayenza icala actually yabo kanti umuntu la yenza kuyena icala ushuthi unesibhamu wathethe uyabaleka kanti umuntu uzokhipha isibhamu amdubula hey phephisa hey bese nje abazali emakhaya nje ngiyacela ngisho noma sekuthiwa mhlambe awuzanakile uzame ngandlela zonke noma ukuthi ubone ukuthi mhlawumbe ufuna ukukhululeka nabangani bakho ngcono uthathe ingane ivakashise mhlawumbe noma ika-auntie noma ikagogo wena ukwazi ukuyi-enjoya nabangani bakho ingaboni ingane leyo nto mhlawumbe ihlalele nogogo yise kugogo at least angazi nami ukuthi ngenza kanjani kodwa nje akuyona impilo lesiphilayo thina namgaqona akuyona hayi siyabonga vele ngesikhathi siphilile manje izonqamuka ngekudala nina bendlondleni nopapa ekhanda siyabonga abafowethu uma ukwazile ukuthi ubuke uzufike lapha emaphethelweni futhi umuntu ngempela onentshisekelo siyacela abafowethu ukuthi athi bejoin i-membership ukuze kwazi ukuthi kusizakala abafowethu nodadewethu sikwazi ukuthi sihambe labo sibe yokhuluma nezingane zenu kanje njengoba bekhuluma nje esho kanje ahamba yokhuluma nezingane zenu ayitshele zizwe lezo nendlebeni zazo ngoba bona balithola ngithuba lokuthi kufika abantu bezokhuza ngayidakama siyacela join i-membership uma abantu sebe 1000 bi-membership sizokwazi ukuthi siqale sihambele izikole eziseduze nathi ngokukhula kwe-membership sihamba size sifike kuyona yonke indawo la kuhlasele khona idakamizwa siyokhuza izingane siyabonga udadewethu ukuthi efike if uyangifuna for part 3 ungakhomenta lapho ngaphansi uma kunemibuzo nayo ukhomente ngemibuzo usitshele ukuthi part 2 noma part 3 siyacela abantu beyishare video igama lami nguprofessor ngidabaka nongoma esigodini sakabheka umthetho sohlangothini lamandlakazi ngiyidede la